ngifuna ukwazi isizathu sokuthi uzuyangihambela ungena esichithweni la ungela khona. Uzuyangihambela uyanginemba uyangifakela lento ongifakela yona elokheni yami. Uzungidlela umona ngento ekimi. Ayanda njengoba ngikutshela ukuthi mina ngangilindele ukuthi uma kukhona into efikayo esitolo njengayo le power chicken bazothatha mina njengomuntu obekade ngisebenza kanzima, ngi-dedicated, ngi-hard work emsebenzini. Kwangiphatha kabi nanokuthi nganginakho ukuthi mhlambe nawe kukhona into oyenzayo esitolo ngoba abelungu nje bethanda wena, umphathi ethanda wena. So nami ngangifuna ukuyiphindiselela ukuthi whatever makuthi khona okwenzayo ngikukhombisa ukuthi angeke kuze kuphumelele ezikuhlale kushiya ukuthi umuthi awumbiwa ngandawonye. Nganginalento ukuthi mhlambe nawe ikhona into eyenzakala ngoba nganginomona njengoba ngisho nje ama-customer mayifika adlala nawe ahleka nawe esitolo kuba mnandi. Ingoba ngiyahleka Sli. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa Black Life ake nisondele kunenkinga la ekhaya. Sabona sisi njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Cebingela babukeli emakhaya uzisho igama. Sanibonani babukeli ba-Black Life TV. Ngiyosilindile esangweni. Silindile. Yebo. Kwenze njani? Wasibiza la ekhaya. Ngithe angibize uBlack Life TV ngoba ngifuna ungixazululele inkinga benginayo no-ex-colleague wami. Kahle kahle yimi obenenkinga yena engazi. Okay. Kangangokuthi waze waphelelwa umsebenzi ngamxoshisa emsebenzini. Ngoba benginemona naye emsebenzini nje bebemthanda, intombazane ethanda umsebenzi wayo. Kwase kufika lento ye-power chicken, umsebenzini besisebenza spa. Kwafika lento ye-power chicken nginalento ukuthi ngifuna bekhethe mina kube yimi ozopromote emsebenzini bavele bakhetha yena uAyanda. Kangangokuthi namanje udumile ku TikTok einkundleni zokuxhumana nje uyavela ngaphansi kwe-page la kaSpa. So manje nanibanga ukuduma. Nganginomona nje nayo yonke into enhle ngangiyibona yenzeka kuye emsebenzini bathanda yena abakhona into efikayo yonke into bayitshela yena. So mina njengomuntu owayefika ekuqala kunaye emsebenzini ngangifisa ngathi ngingaba yimi lokho. Ngangaka-understand ukuthi kungathe no 2 months yena efikile usekwenzeka zonke lezi zinto kuye. So ngagcina-ke ngihambile ngawumfunela isichitho-ke. Okay, before siya kwisichitho-ke uAyanda uwumuntu onjani? Ngiyakuzwa ukuthi-ke na wayesana 2 months efikile, like ngizama uku-understand i-character yakhe ukuthi azakhetha ukuthi-ke na kube uyena ovela ey'nkundleni zokuxhumana. Hayi uAyanda-ke angeke ngimqambele amanga, uwumuntu oyimiselayo othanda umsebenzi wakhe. Nasemsebenzini wayehlala efika ngesikhathi wengenamacala, engafiki late nje umsebenzi wakhe uthande wenza ewugcina. So manje-ke ngoba uthi kwakukhethwa yena mangakanti ama-promotions kade kukhethwa yena ukuthi-ke na kube uyena opromotayo. No, noma ngingakhona ukuthi ubekhetha kuwo wonke ama-promotions kodwa nje makunento ethile khona Ayanda this, Ayanda that, yabo. So manje bengathi umaskito molokhu nje. Hayi ngangicasuka nje ngabona ukuthi kuze ngizothola iphisi angimkhiphi uAyanda emsebenzini. Usuke wahlala naye uAyanda-ke umbuze ukuthi how Ayanda awungipha ama-pointers lapho nalapho ukuthi yena nami ngingenza kanjani ukuthi baze banginake emsebenzini. No, angazi ngize ngihlale naye ngizama ukukhuluma naye. Awukazi? No, angazi. So wawukhulumeke le isichitho. Wayalelo bani kwathiwa enzani isichitho? Usipha ama-details nje. Ngayalelo omunye umngane wami ekuthiwa uSamsam. Owangiyalelwa wathi khona ubaba kaMaziyo nje uzonginikeza isichitho. Uma nje ngifika la ngaselokheni kaAyanda ngifike ngithele khona phansi. Then mayike wayeqa leyo nto nje. Mayifike kubaqashi nje abomlungu uzovele angamfuni nokumbona. Whatever kayenzayo-ke encane noma ngabe yini encane ayenzayo uzoxoshwa. Nangampela-ke kushuthi kuyenzeka kanjalo ngoba ngathi ngiyeza kuthiwa kwenzeka lokho ngi-off. Ngathi ngiyabuya ngeze kuthiwa uAyanda uqabene nomlungu wamxosha. Ha! Ushesha phela loyo, so uyenza kanye nje then uyaxosha umuntu. Yeah. Hayi. Okay, so ngoba-ke sexoshiwe, like how did you feel? Wafila kanjani-ke usubona ukuthi amaqhinga akho obuqili ayasebenza or ayakusebenzela? Wayithola wena le promotion, wayithola i-chance yokuthi wena uvele ey'nkundleni zokuxhumana?
noma ngingayitholanga leyo chance kodwa ngaleso sikhathi kusanda kwenzeka ngangijabula ngase ngikujabulela nokuvuka ngemsebenzini ngoba honestly kusakhona uAyanda nje ngangivela lapha ngisho ukuvuka ngemsebenzini ngicasula ukuthi ngizolokho ngibona ubuso bakhe but after that nje ngase ngihappy sengizama ukwenza ngendlela akayenza ngayo yena ngoba ngifuna ukuthi nami bengithathe ngalendlela abathatha yena ngayo. Unfortunately akaze kwenzeke kanjalo, abakubonanga, akaze bengirecognize yonke leyo mizamo. So ngikubona ku-useless ukuthi ngenza leyo nto, still akuna difference. That is why, yes, that is why ngicela ukuthi ngibiza uBlack Life TV ngoba ngifuna lokhu uzohlambuluka amanzi nayo. So tell me, yini la bayibanga nomlungu? Ngiya-understand ukuthi ke kwakunesandla semfene, but yini le bayibanga kwafuna kwenzeka kanje? Angikho sure kahle hle ngoba uyabaza abantu bakutshela izinto ezahlukahlukene since ngangi-off angazi ukuthi exactly kwakuyini but nje ngathi kwaba yinto encane uphikisana ngokuthi into uyibeke endaweni ubeke angazi ukuthi wayibekeni kahle hle endaweni engajwayele ukuhlala kuyo ekubeni kujwayele ukuthi kwenzeke ukuthi umuntu ayibeke lapho but kungabi nankinga kodwa ngoba uyayibeka uAyanda ngalelo langa ngoba inkinga. Okay ke ukubone etohweni makukhona oyedwa oxoshwayo kuyakufonelana ukuthi hayibo mfethu sizwile hayibo. So wena ke wayithatha yini leso sinqumo sokuthi umfonele uAyanda uthi ke na mfethu sorry ngizwile udaba lobhlungu? Angisithathanga nje ngangifuna lokho vele ngangijabula. So awupretendanga nokupretend? Angaze ngipretend nje. If yena wayekwazi ukubona wayinothisa mhlawumbe ukuthi angaze ngikhulume naye but if umuntu okwazi ukubona I think wayibona ukuthi mina naye nje. So noma ngingaze ngamtshela but uyakwazi ukubona umuntu ongakufuni ukuthi wenza kanjani. So anikaze nihixizisane nje nasesitolo? Mina ngangizama ngayo yonke leyo ndlela ukuthi ngihlezi ngimnaka izinto azenzayo, ngihlezi ngimcriticize ngisho efike sixoxela ukuthi guys kwenzeka ukuthi boyfriend nami ngihlale ngizoba nento negative engishoyo. If kuukuthi waye naka leyo nto mhlawumbe wabona ukuthi nginenkinga ukuthi angaze ngihlale naye. Okay, so einkundleni zokuxhumana I think ivele ukhuluma ngo-TikTok la ngiyayibona le Power Chicken oyishoyo. So now wena awukazi ulike, awukazi usherish? No, angaze ngilike nje, angaze ngishare ngangenandaba nje futhi. My goodness. Usho ukuthi ke nani banga ipromotion yasemsebenzini nje phela? No, ukuthi emsebenzini mina ngangifila ngathi bayanginyuza ngoba kade ngafika. Bengibona ngathi ngiyazama kube i-hard worker but bengangirecognize. Kwathi uAyanda efika bamrecognize yena. So iyona nto ke yangibangela i-anger. So manje ke kahle why usufuna ukuxolisa? Ayanda uxoshiwe emsebenzini, wena you still stuck kwi-position yakho, why ufuna ukuxolisa? Ukuthi ngifila ngathi lento engayenza kuAyanda nami isiyangihunter back. Kanjani? Angazi angisalali nje nasebusuku ngidliwa unembeza. Angiyena umuntu onenhliziyo embi ukuthi ngaze ngifisela umuntu kwenzeka into enje. Into eyayingenze engangiyithatha into ngokucasuka noma ngenhliziyo ngitshela mhlambe izongisiza noma kuzokwenzeka kimi but ngiyabona ukuthi lento engayenza isidingo sawo sasingekho ngoba still uAyanda lo engangimenza lento akasekho but akunashintsho. Okuchaza ngakho ukuthi kwangayena uAyanda owayedala ukuthi kwenzeke lento le. Shuthi inkinga mhlambe umqashi ongakubona ukusebenza kwami. So asikho isidingo sokuthi ke ngingazonda uAyanda ngize ngimenze into. Nanokuthi ke ngizwe kuthiwa isichitho asigcini sik-affecta kuleyo nto kuphela. Sigcina sik-affecta nakwezinye indawo. So ngenzela ukuthi mhlambe sikwazi ukuthi uma kuthi uyavuma ngimhambise kulo muntu oyenginikile mhlambe amgeze ukuze impilo yakhe iqhubeke ingagcini lokho imile nje. So manje ke asiphindele kuSamsam. kuSamsamu nabangani nisebenza naye futhi lapha eSpa? No, asisebenzi naye umngani wami nje usebenza kwenye indawo, but kukhona umuntu akangiyaleleke nakathi uyamazi nje uyasebenza ajwayele ukumsebenzisa naye. So uSamsamu wazi ingani ukuthi ke nanga ngeza leso sichitho sokuxoshwa umuntu umntwana? Ngoba ngangimxoxela uSamsamu umngani wami ujwayele ukungixoxela ukuthi hey yazi ngihambile nginenkinga ukuthi ngaya kubaba othile, then lo baba wangisiza nje, uyasiza into eningi. So ngase ngiyambuza ukuthi lo baba wakho ngikaze angisize nenkingene kanje waseyathi hayi ngakusiza, then wangihambisa ke ngaye. Ngikuzwa uthi ke na impilo yakhe imile. So is it possible ukuthi mhlawumbe uSamsam naye unokwenza ukuthi khonta akwenzelayo ukuthi yakho nawe impilo imi ngoba uthi akunyakazeki? Hey, why kwabalula ukuthi ke nakubuse kumuntu olimaza impilo yomunye umuntu? Hey, angazi kungenzeka nalokho, kodwa angifuni ukufaka kakhulu ekhanda. But uyazazi izinto ezikanjalo ziyenzeka. Okungenzeka ngempela wakwenza
okungenzeka kaze akwenze mhlambe sekubuya lento nami engayenza ku-Ayanda. Uyayazi ukuthi ikhama iyayazi address ihlezi ncansi nami sekuyiyona ikhama manje. So ikhama isayaretire. Isayazi address. So manje ke mabebona le clip emsebenzini angithi wena usasebenza? Yebo. Mabebona le clip ucabanga ukuthi bazokuthatha kanjani? Do you think ukuthi basazokuhlonipha? Usazoyithola nalento yokuthi ukhule within the company noma ke na phela sebezobuka ukuthi how lo sebenza naye kanti ubhizi uhamba esithelela izinto kumalokho. We understand nomunye oyiphathela umlenze wakhe sekuzoba wena. Ya ngike ngacabanga lokho but kwaba ukuthi egcineni kosuku ngiyafuna ukuthi ngidlule kulento. Yabo. Ngoba impilo akuqhubekeki uma unento ngaphakathi kudlala. Yakudla. Yes. Yeah. Sam uyazi ukuthi ke namhlanje uzohlambuluka? Ayi akazi bengingamtshena. Akazi. So uAyanda vela kamazi uSam. Ayakamazi. Ekhaya ke bayazi ukuthi wenza isimo esinje. Usisi wami uyazi. Uyazi. Wathini ngalokho? Okubuhlungu ubusisi wami umngani wakhe uAyanda. Umngani kaAyanda? Yebo. Oh so uAyanda umazele emsebenzini kuphela. Yes, ngiyamazi ubusisi wami ubejwayele ukufika nasekhaya. Oh. In a way that ngeke ngacabanga ukumpoisona ngoba mayifikile ekhaya samenzela ukudla. But ngabona ukuthi lento mangimpoisona ekhaya izo big fire ngithina sonke. This is interesting. So ubani owamfaka emsebenzini Ayanda? Noma kufica khona? No, wangifica khona yena esuka kwenye indawo. Esuka kwenye indawo. Yes, wafica mina emsebenzini. So akhathi kufica emsebenzini ilawa waqala khona kuba neenga. Yes, emsebenzini sisebenza yimi usisi wami omncane. uAyanda so Ayanda uthe mayifika waba umngani nosisi wami omncane. Ukuthi kusisi wami noAyanda besisebenza esitolo usisi wami usetops. Okay. uAyanda sizomlanda lapha ngaphandle azoyizwela ukuthi ke na wena uthini ofuna ukuhlambuluka kanjani. But ke uthe usisi wakho uyalazi lolu daba ngobani umngani noAyanda. So wathini ke na ke sezwa ukuthi wenza isimo eshi. Blood is thicker than water. Wow. So naye wakuvuna. Not ukuthi wangivuna but wayengena choice usisi wami at the end of the day uAyanda kamazi wangaphandle. Are they still friends? Yes, they are. Yo. So manje awusanakho ukuthi ke na ufuna umdlisa upoison mayingena endlini? No, that is why ngicela uBlack Lives ngoba ngifuna ukuthi sikhulume ngaleyo nto sidlule kuyona. Umama wakho uyazi ngalento no maskazi simtshele into enjalo wayengayivuma uma uyakholwa. So umuntu oyazi udadweni omngani kaAyanda. Yo, nayizwela ke babukele emakhaya ukuthi ke na usisi la uthi uAyanda umngani kadadewabo umhambele ngemuva wamthelela isichitho waxoshwa emsebenzini ngoba bebangani nje ipost emsebenzini. But asimbize kuAyanda sikhulume naye ayizwele naye ukuthi kanti waxoshwelana hayi ngoba engabekanga ikani kahle or whatever le ayibeka wrong. But isizathu nasi eduze kwami asimlande. Kulonyaka zijike kakhulu izinto ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalomuthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele iBlack Life Traditional Pharmacy u062 2197748 adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Ake sesibuyile babukele emakhaya sihleli nayo uAyanda. Sawona Ayanda? Yebo sawona sisi. Njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Igama lami ngulungisa kwa Black Life TV kuhleli ithi inkinga zomndeni. Simenye usisi la eduze kwami wathi ucela sikusondeze ngala ekhaya ngoba kusakhona udaba afisa ukukhuluma nawe. But before ngimdedele nje nazana kanjani? Ngiyamazi usilisa sisebenza naye ePower Spa kwaMasha Station. Oh nanisebenza naye. Like i-relationship yeni njani? Ngeke ngize ngisho ukuthi khona ngeke ngize ngisho futhi ukuthi ayikho. I-relationship ye-colleague nje. Base kuba i-relationship engaphandle because sengibajwayele kakhulu. Usisi wakho omncane siyazwana. Niyazwana naye. So nabangani? Sabangani nosisi wakhe ngiyamazi. Oh okay. So nabangani nosisi wakhe. Yes. Okay, so usilila usimemile kuhlelo lithi inkinga zomndeni. So kuumuntu ofisa ukuhlambuluka. So ngizomneza ichance akhulume. Ngakhuluma sisi.
Ayanda njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Njengoba usuchazile ukuthi uyangazi ungazele emsebenzini uphinde ungazele ekhaya ngoba umngani kasisi wami. Ayanda kunento eyenzeka engicabanga ukuthi angeke uyikholwe uma ungayizwa njengamanje. Engingacabanga futhi ukuthi wake wangicabangela ukuthi ngingayenza kuwe ngelinye ilanga. But ngaphansi kwesimo engangikuso ngaleso sikhathi kwaze kwafika ekuthenini ngenza into enjalo. Ngiyacabanga ukuthi namanje usayibuza ukuthi kwenzakalani kuwena emsebenzini. Ayanda uyazi ukuthi mina ungifice emsebenzini ngineminyaka ewu2 ngisebenza. Wena wathi ufika una 2 months ufikile emsebenzini nje wawuthandwa kangangokuthi kwathi kufika iPower Chicken kwathatha wena kwaba uwena oyipromotayo njengento mina engangilendele ukuthi izokwenziwa yimi. Wawusudumile ngisho abantu abafikayo emsebenzini befuna bebuza uAyanda lo sisovela kaPower Chicken bengakwazi igama. Bebuza ukuthi uba lo sisohlala simbona ka TikTok befuna ukubona abanye bekupha amathiphu bekujabulela. Leyo nto ayikazi ngiphathe kahle mina ngoba ngangifisa ngathi yenzeka kimi. Kangangokuthi ngaze ngadecide ukuthi ngikufunele isichitho ngikufakele elokheni yakho. Uyakhumbula ukuthi ngaleli langa engangikade ngikwenze ngalo mina ngangiphuma u7 wena kade uphuma u5. Ngesikhathi ngiphuma mina ngangizoba off ngakusasa. Then kuyilokho phambi kwelokha yakho ngoba ngase ngazivotha akekho umuntu ozosondela ngabe sengithela into nganinda nasehandling elokha yakho ngenzela ukuthi uma uthinta nje abelungu bexabane nawe. Mawukuthi uyakhumbula uqedanga ngisho usuku sesitolo ngoba wathi sitana nomphathi waxoshwa. So ngiyafisa ukuthi ngikhulume nawe ngalento ngoba ayingiphethe kahle. Angiphoqelele ukuthi ungixolele noma ngithi lala manje vela kuyona into engenzeka overnight. But ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga silungise lento mhlambe uma ufuna ukugeza Mana ke silisi singaze kufike ekulungiseni. Ngifuna ukwazi izizathu sokuthi uzuyangihambela ungela isichithweni la ungela khona. Uzuyangihambela uyanginemba uyangifakela lento ongifakela yona elokheni yami. Uzungidlela umona ngento ekimi. Ayanda njengoba ngikutshela ukuthi mina ngangilindele ukuthi uma kukhona into efikayo esitolo njengayo le Power Chicken bazothatha mina njengomuntu obekade ngisebenza kanzima ngidedicated ngihard work emsebenzini. Kwangiphatha kabi nanokuthi nganginakho ukuthi mhlambe nawe kukhona into oyenzayo esitolo ngoba abelungu nje bethanda wena umphathi ethanda wena. Into eyini So nami ngangifuna ukuyiphindiselela ukuthi whatever makuthi khona okwenzayo ngikukhombisa ukuthi angeke kuze kuphumelele ezikuhlale kushiya ukuthi umuthi awumbiwa ngandawonye. Nganginalento ukuthi mhlambe nawe ikhona into eyenzakala ngoba nganginomona njengoba ngisho nje ama-customer mayifika adlala nawe ahleka nawe esitolo kuba mnandi. ingoba ngiyahleka sli. Ingoba ngiyahleka yonke engenzayo leyo ngiyahleka. Na wonke umuntu ngiyahleka. Ngiyahleka necustomer, ngiyahleka neboss yami nawe okwanye kwakuyiboss yami. Ukuthi ngangino 2 months mina emsebenzini ngifikile. Ingoba ngangikwazi ukuthi ngigcine umsebenzi wami. Ngenze yonke into abayicelayo ukuthi ngiyenze. Ngilo umuntu enguyena lo muntu ombona ephithizela enze lezi zinto ezenzayo ku TikTok. Yilo muntu enguyena. Ngaphandle la ngaphakathi nginjalo. But nami Ayanda TikTok nginawo ngiactive futhi ku TikTok kwami. Kungani emsebenzini babona wena? Ilokho okwakungiphethe kabi ukuthi kungani bebone wena. But bengingafisa ukuthi manje sixabane bengifisa nje ukuthi sithelelana amanzi ngidlulise as much as kubhlungu lento ifike nakuwe ungayilindele ushaqekile mhlambe futhi uphoxekile. Angeke uphinde ungithembe okungenzeka ngeke uphinde ubuye nala ekhaya. Angifisa ukuthi kwenze uqhekeko phakathi kwakho nosisi wami. Iyona into ebhlungu ke leyo sli. La ekhaya mina bese ngithathiswa kwefamily. La ekhaya mina bengithathiswa kwefamily. Angikazi nangelilodwa ilanga ngicabangela ukuthi angenza into kanje. Nangelilodwa ilanga ngikazi ngicaba okay. Mina sengifana umuntu la ekhaya uba umunye waziyo la ekhaya ukuthi wena ungenze kanje. Unana. Unana uyazi. Oh. Unana kuphela. Shuthi Slima yimi. Unani umngani wakho? Shuthi Slima yimi la ekhaya.
Ingakho ngithi angifuni lento igcine ihambe ixabanise wena nonana. Ngoba unana nakhona waze sengikwenzile. Wangangitshela unana mina. Yimi engangithi ngishilo ngathi akangakutsheni. Ngoba ngangayitshela ukuthi izogcina ihambe yenzeke kanje. Nami izinto ngayithatha ngenhliziyo. Wakwenza-ke Sliwa tholani? Angikaze ngithole lutho okuyisona sizathu namhlanje singenza ukuthi ngibone ukuthi kwakuyi-useless vele ukukwenza. Ingoba ngeke umphuce umuntu into ekuyena esegazini. Ngeke uze ukuthathe. Lento engiyenza lapha ngiyaphila ikumina. Umuntu into uzalwa nayo ibe kuye, ngeke uze umphuce. Angik-understandanga ngaleyo ndlela, ngisho nje ukuthi ngaba nomona. Shuthi kungako onomona ngakho ngamona. Mawukuthi uyakhumbula ubuya emsebenzini usixoxela kade kufike abantu uzolotshola. Ngaphendula ngathi ngithi ende ngithiyeze. Kwakuseyiwe umoya ngoba ngibona konke okuhle kwenzeka kuwe. So ngasho nje ukuthi ngaleso sikhathi bengakufiseli okuhle. Ngoba ngibona ngazi ukuthi kuyafana nje noma mhlawumbe emasambile siphumile siye out. Ngangibona nje bonke abantu be-approacha wena. So ngangithi ngifuna ukuyikhipha, mhlawumbe ngifuna ukukulaya ngoba ngifila ngathi khona into oyenzayo. Angaze ngik-understand ukuthi mhlawumbe lento ikwena. But namhlanje ngiyabona ukuthi no awukho wrong and ubuhlezi right ubungithatha njengosisi wakho. But sengiyabona ukuthi kuba buhlungu nje mangikubona ufika la ekhaya uze kunani. Ngibe ngazi ukuthi mina ngakwenza into enje. Uzizwa kanjani ube khuluma kanje? Ngiphoxekile. Ngiphoxekile hayi kancane. Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi bayazi la ekhaya ukuthi bese ngibabona njengelunga lomndeni. Okanye nami bese ngiyibona njengelunga lomndeni. Kakhulukazi usisi wakho nana. And ayigcini lapho. La ekhaya share isibongo sonke. Ngisifika isibongo fanana. So njengoba ngisho ukuthi bese ngiyibona njengelunga lomndeni. Bengalindela ukuthi ngalala ngivuke. Thiwa uSli ungifakele into. Okay, ngakubona ukuxosha kwami ukuthi ngaxosha into engekho. Because angikwazi ukuthi ngixoshele ukuthi ngenze i-big shopping ngendlela ebengijwayele ukuyenza ngayo. Sekuthiwa usuxoshiwe. Ngangakufaka ngangacabanga kanjalo kanye ngangamcabangela futhi uSli. So ngibhlungu. Because okubhlungu uSli ilinye iphuzu alisho ukuthi ngisho noma ufikile bekafisa ukufakela upoison mawudlala ekhaya. Hayi boSli. Khona ilanga wakwafika ngalo la ekhaya kumsebenzi. Nginiphakela. Kwawufike nomunye intombazane besisebenza naye eSpa. Ufike naye ngeke ngafisa ukuthi ngikufakele upoison but ngakubona ukuthi uma ngabe udla lo poison bese usheshe ureact kuzobonakala ukuthi ugcine ukudla la ekhaya then bese kuya backfire ugcina sengena umndeni wonke kanti lento bengizenzela mina ngedwa ngenxa yokubusa umona noma ngihalela impilo ngikubona uyiphila. Sekuselusho ukuthi ushuthi ubungangiphiwe. Angeke ngisho ukuthi bengakuphiwe ngoba bengenzeka uma ufika la ekhaya ngakhuluma nawe ngikhuluma nawe sixoxa but indlela bengibona izinto zihamba kahle bengifisa ngabe yonke lento yenzeka kuwena yenzeka kimi. Ubukhalela impilo yami okanye ukhalela impilo yami. Ngingasho kanjalo. So injani impilo ayanda after uxoshiwe emsebenzini? Ayinhle. Yinhle. Uyazwa yinhle. Yinhle angifuni uqamba amanga yinhle ngoba ukuxoshwa kwami eSpa ngahlala inyanga eyodwa noma u2. Ngathola umsebenzi. Oh, okay. Ngiyasebenza manje njobe eshilo naye ukuthi ngalotshole shuthi engakenzi lemgilingwana yenzile. Kodwa nje impilo yami yinhle kakhulu. Noma ngeke ngikudalula okuningi ngoba angisathembi lutho. Ngiphaphama senginedabdab futhi kodwa nje ngendlela embi okanye enhle wangisiza kakhulu. So konke kwasebenzana nakwakuhle. Kwaba kuhle after ukuthi ngiphumile nje eSpa konke kwakuhle kwangazi ukuthi kuyavuleka. Yonke iminyango ebivalekile mangazi ukuthi iyavuleka. Hayi asibonge. So manje ke usekubizile la uSli uyakutshela ukuthi nonana belazi iqiniso ithini ke yakhe way forward. Ingiphatha kabuhlungu yanana neyakhe ngiphatha kabuhlungu sisa ngifuna uqamba amanga. Njoba ngishilo ukuthi umndeni okanye bengimbona njengomndeni. Kodwa ke ngoba usebonile ukuthi wenza uwrong.
and la ekhaya sihlala nogogo ngizothi sihlala nogogo because isikhathi esiningi hlezi ngila ekhaya sihlala nogogo uyakholwa kakhulu indaba yokuthi sixolelane sizwane njengomndeni uhlezi eyisho every day. So ngicathi mase sesi right sonke sesihlangene njengomndeni sohlala sonke sibonisane sixoxe siphinde futhi sithelelana amanzi kodwa ukuthembana kusazothatha isikhathi. Of course. So manje ke ugogo usezokwazi ukuthi ke nawenzani uyena futhi ozomtshela. Uzizwa kanjani ukuthi ke na sizongena umuntu omdala? Noma bengingafisi nje ukuthi ihambe izifike kuye kodwa uma kuukuthi kuzogcina kwenze mina noAyanda sibe ne-relationship noma sixolelane kungagcina kufikile lapho noma ngeke umthathe isikhathi ukuthi uzolala avuke kusazofuna ngikusebenzele ukuthi again itrust futhi kimi njengoba esho ukuthi bengakaza ngicabangele ukuthi ngamenza into enje. So manje ke ufisa ukuthini ke kuyena ke ngoba useyalazi iqiniso? Ngifisa nje ukuthi ngithi Ayanda ngiyaxolisa kakhulu noma kungelula ukuthi manje ungalamukela uxolo lami kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ukuthola enhlizweni yakho ukuthi ungixolele futhi ukwazi ukuthi bengingakwenzi ngoba ngikuzonda kuphela bengibuswa idemon lomona ngihalela impilo yakho futhi bengingafisa ukuthi mhlambe mawukuthi ufuna lapho sizogeza khona sisikhiphe isichitho kuwe kube yimo ozokhokhela lezo indleko ngikise kulomuntu owayekufakile ukuze mhlambe sizobona ukuthi asigcini ngokuxolelana kuphela nayo lento engangikufake yona isuke kuwena. Kodwa ke shothi asisebenzanga ngoba uthi indlela zakhe ziyakhanya ba. So I don't think uyafisa ukuriska ukuthi akuthembe futhi ngalokho because sathi ngani warifu uyomfaka samo osho emsebenzini ke futhi. Noma ngaba phela umuntu ofika naye amaziyo mhlambe osebenzayo but ngakukhokhela indleko lokho enqondo kusho ukuthi even if ngingasayena lo sengibomunye as long as ngizobona ukuthi yebo le nto isisukile sesixolelene ngokuphelele. Ine enzima kumina ukuthi lokho emphasize ukuthi kulokho ekulethwa umuntu why ungavesane uyeke exolweni ngoba uthe indlela zakhe sezi right kuyakhanya. So indaba singavesane sivale ekutheni uyaxolisa ungalokhu umfaka abantu ongazi noma ke na kuzophenduka izinto oyifakile jike futhi isebenza against yena. So why singayigcina oxolweni? Anginankinga na kanjalo singayigcina ekutheni isithelelana amanzi sixolelane ngoba vele nohlelo le Black Life TV luka mayelana nalokho inkinga zomndeni noma xolelane vele bengifisa ngokomthetho ukuthi kwenzeke kanjalo that is why ngithatha isinqumo sokuthi ngize ngicele uBlack Life TV ukuthi uzongixazululela lenkinga ngoba sengubonile uxazulula inkinga eziningi so benginethemba lokuthi nakule sizofika isixazululweni. No, i-first step yakho le yokuthi uthola healing nepeace ngoba usumtshelile wahlambuluka of which nonana manje usenejoko lokuthi ahamba yokhuluma noAyanda. But ke okubalekile umona akazwakhokhela wena manje ungasala lebusuku wena ushayo. So in future mawukuthi ke unenkinga ubona omunye uyasucceeda akumbuza ukuthi ke na wena wenza ngani ngoba uyasho la manje ukuthi ngiyahleka wena ubuhleka nama customer cha benze njani esitolo mayikhuluma nama customer ubona umuntu oselangazelela ukukhamba awukwazi ukuthi ufike emsebenzini usulangazelela ukuhamba uma usebenza ngabantu uyahleka. Yabo umehluko phakathi kwenu? Yebo but into ebiyenza lokho ukuthi vele bengivele ngivuke ngemsebenzini vele nginaleyo nto ukuthi ngizobona lo Ayanda. But before Ayanda ke buhleka bengi right that is why ngitshela ukuthi ngangitshe ukuthi nalento ye power chicken kuzothatha mina uzothatha wena because bengibona ukuthi ngi right ngenza kahle. Hayi but ke ngicela uxolise properly ke kuAyanda without involving abantu bemithi futhi like xolisa and then uvuma ukuthi ke na akukhulunywe nogogo ayazi nogogo le ndaba kuhlalwe phansi nonana ekhona. Okay. Yeah. So uzizwa kanjani Ayanda? Ngina mixed emotions kodwa ngoba uyalibona iphutha lakhe. Uyena futhi ongasalala ebusuku ngezinto zakhe onezathu zakhe futhi kodwa ngoba iphutha lakhe uyalibona
ngizothi ngizomxolela ngokuhamba kwesikhathi because angikwazi It's gonna be a ukuthatha isinqumo manje. Mase sikhulumile njengefamily ngicathi ila sobe sesithola khona iway forward ukuthi okay from la siyaphi. Kodwa hayi ngiyajabula ukuthi usebhodlile. Hayi siyabonga kodwa ke Silina ukuthi uphumele obala walikhuluma iqiniso. Abaningi bancamela ukuyithatha indaba bayisegudini bathi ke wena ke siyabonga ukuthi unembe uzosakhona walikhuluma iqiniso. Yo niyizwela ke bebukele emakhaya ukuthi umona yo ungaze njena umonazela umuntu ngenxa yokuthi yena kuthandwa yena emsebenzini uzumxoshise but kuthiwa konke kusebenzana kube kuhle ngoba uAyanda akuvalekanga lutho lwakhe kodwa kwakukhanya zonke into zathi ba asithembe ukuthi usitholile isifundo sakhe. Yabona akekho into ekuthiwa umngane emhlabeni umngane uyena okubukayo ububulawa ngoba nonana omngane wakho Ayanda belazi iqiniso kodwa wayithulela ngobani kuthiwani blood is thicker than water. So Black Life TV sinthanda kakhulu, please don't forget to share, like and subscribe.